Thokozani bazalwane, ngiyathemba ukuthi ngiyaphila. Hayi, kuyashisa eThekwini, kuyashisa eKZN. Ngiyathemba ukuthi ngiyaphila, kuhle kumhlophe ezweni lakini. Ngisalayitha amakhandlela la ngaphambi ukuthi sikhulume nge-order ukuthi kufanele ngabe nilayitha ngayo amakhandlela. Nje anganifici ku-ready, angivele ngikwenze. Yabo, sihlezi siqala ngemihlobo. Menilayitha amakhandlela, khona ithongo lazi ukuthi malilungisele ukuphakama, malilungisele ukukhuluma. Hlabelelani, nixhumanise imimoya yenu ukuthi hayi ke thongo lami phakama manje. Mina ngeke ngiqale ngayo ngoba ngisuke ngicela indlela. Lithi ngikhanyisele dlozi selingasekho, ngikhanyisele dlozi ngikhanyisele dlozi ngikhanyisele dlozi elingasekho, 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 ngikhanyisele dlozi elingasekho. Close. Uyana mathongo nihlalele nentabe, uyana wemathongo nihlalele nentabe, uyana wemathongo nihlalele nentabe, uyana wemathongo
ihlalele nendabe buya emathongo ihlalele nendabe oh buya emathongo ihlalele nendabe buya emathongo ihlalele nendabe buya emathongo makhosi sithembe ukuthi akubonakalanga ama-parts kodwa-ke emakhosini amahle. Thokozani-ke bogogo nomkhulu. Namhlanje I actually wanted to speak on a few things and a few topics. Angiqale la ngaphambi kokuthi ngenze into eningi. To bonke labantu laba abahlale babuke ama-video ami basubscribe, ngiyabonga kwande ngendlela eyisimanga. Ngiqala ukwenza lama-video, I did them for a purpose ukuthi nje kuthe ethongweni angenza ama-video khona abantu abami abadinga ukuthi bangithole ngawo. So makhosini ngiyabonga because I think seeing the viewership, ngiyabona ngisho kwama-subscriber, ukubona ama-viewership in terms of some of the videos engangiwashuthile, amanye they like on 1,500 views, amanye on like 400 views, 600 views, like nje mathonga amahle. Ngiyabonga. Honestly, I am grateful. I am so grateful. Ngendlela eyisimanga, I am so grateful and angifuni nje uqamba amanga. Bengalindele because njengoba ngisho angena ngisho umuntu wo social media, as much as umsebenzi wami is brand management, umsebenzi wesilungu, but mina personally angena umuntu othandayo kubo ku social media, othandayo ukuthi ngenze lezi zinto lezi, but ke ngesimo sethongo bathi emathongweni cha, mangenze khona abanye abantu abamele ukuthi bangithole, bakwazi ukuthi bangithole, basizakale kumsamo wakogatsheni. So ngiyabonga, nithokoze bobaba mkhulu, nina ogogo, izalukazi, manithokoze. Ngibonga kakhulu to those subscribers and I engage. That's why I feel like nithatha isikhathi senu to uthi ningidlalele iy'nkinga zenu. So the least I can do ukuthi nami le mibuzo le nibuye nibe nayo ngizama ukuthi niphenduleke kuyona, ningaze niye kwabantu abalaphayo for umbuzo owodwa nje. Alright, so ngiyabonga and ngicela niqhubeke nisubscribe. I appreciate you. Ngiyanibonga kakhulu ukuthola okuncane ukuthola okukhulu, you know. And labantu esengibasizile abafikile ngaphansi kwenomsamo ngabasiza, I do not take that lightly. Angiyithathi kancane leyo nto because at the end of the day kunzima ukuya kumuntu umthembe ney'nkinga zakwakho, umthembe ney'nkinga zakho zasemendweni, umthembe iy'nkinga zakho zasemndenini. So the mere fact ukuthi niyafika la nizocela usizo nigobe ngaphansi kwalomsamo wakogatsheni, ngiyakubonga lokho. Yebo lento, ngiyabonga ukuthi ningithemba ney'nkinga zenu, ningithemba namadlozi enu. Yebo lento, ningithemba nemfihlakalo yenu. So for that I appreciate you and ngiyanibonga and makwande ngazo zonke iy'ndlela, kukhanyiseleke ey'mpilweni zenu kube mhlophe. Yebo lento, so I appreciate that. So please continue to subscribe, ni-like, ni-comment konke, ngiyakwamukela. Mina ubaba omkhulu uNkosi, mina ubaba omkhulu uNgonyama. Yeah,
before ngiqale as well, being a conversation nini uzolo kuthange nomuntu, right? With regards to the healers retreat, and ngithanda ukuthi ngikhulume ngayo because of ukubaluleka kwayo, right? Ukubaluleka kwayo wangibuza ukuthi beyitshela ukuthi eyabantu abalapha kuphela. No guys, mina angikholelwa nina abazalwane ukuthi khona a stupid question. Ayikho stupid question, yabo, because sonke as understand izinto ngendlela efanayo, sonke asibona izinto ngendlela efanayo. So i-healers retreat ivulelekile to wonke umuntu, right? So wonke umuntu ofuna ukuthi azothola ulwazi ngezinto zethongo, ofuna uku-understand ukuthi umuntu onedlozi kuphilwa kanjani, ofuna ukukhula ngolwazi lodlozi ngaphambi kokuthi mhlawumbe angene ephehlweni, umuntu ofuna ukuba ne-understanding ukuthi kusuke kudlala ngami mase sekunjani, umuntu ofuna uku-understand ukuthi mase kufika kwizimo zocansi, mase kufika kwizimo ze-intimacy, umuntu wethongo, ukuze idlozi lakho lihlale limhlophe, lingavuki futhi manuthi nishaya inkonzo ekamereni livuka idlozi, because liyavuka. Yebo lento ukuthi sigwema kanjani izinto ezikanjalo. Abantu abafuna ukufunda indaba yokuphahla, ukuphahla ngendlela ekufanele, ukuphahla ngendlela e-right, uyabo, ukuthi ukwenza kanjani lokho, nokuthi uma ufuna ukuphahla usesikhathini umuntu esifazane ukwenza kanjani lokho, ngoba sometimes kunzima ukuthi uhlale ungaphahlile ngesimo seyinkinga ezikhona ethongweni lakho, yebo lento. So izinto ezikanjalo sizoyindlala, yebo lento, understand ukuthi why suke sigida mesa abantu, why khona abantu abaphupha begide emaphupheni, ikudalwa yini leyo nto leyo, yebo lento. Uku-understand ukuthi ithongo lakho likhuluma kanjani, yebo lento. So kuningi sizongidlala, yebo lento. Siphinde sibe nemibuzo enifisa ukuthi niyibuze personally, uthola ukuthi anifisa ukuyibhala la kwama-platform kanje, nifuna ukuthi niwakhulume phakathi kwabantu abazo-understand isimo. Ney'nkinga nje abanye uthola ukuthi mhlawumbe umuntu othwasile nje uyafisa ukuba like a support group, nizofika ncebeleke nikwazi kodwa ukuthi niphinde nixoxa ngezinto esihlangabezana nazo edlozini ephehlweni, yebo lena. So kuningi, so it's for abantu abathwasile, it's for abantu abangathwasile, it's for abantu abasazothwasa, yebo lento. It's for abantu nje abafisa ukwazi izimo zethongo. It's for everybody, ayikhethile. Sifuna nje kuphela ukwandisa ulwazi ngesimo somsamo, ngesimo sethongo, ngesimo sedlozi, ngesimo sentwaso. So kuningi nokuthi mesiye kwabantu abalaphayo, what to expect. So kuningi izinto esizoyindlala, yebo lento, hayi ukuthi eyabantu abayizangoma or eyabantu abayizinyanga or eyabantu abathwasayo. No, it's for everybody. And then ngabuza indaba yemali. Lapha kuyabhukwa, sizobhuka kwindawo yokungcebeleka sikwazi ukuthi silale kahle. And if uhlampeke, for example, and it will include ukudla, by the way. The package includes ukudla, it includes a face mask, it includes a one-on-one session with me. So sizoba mase sekuzohanjwa ngesonto, it's over 3 days, Friday, Saturday and Sunday. Mase sekuhanjwa ngesonto sizoba nama one-on-one session nabantu abafisa ukuthi bahlale phansi baxoxe nami ngezinto ezi-private, yebo lento. So it's over 3 days, Friday, Saturday and Sunday. I-weekend yokuqala kuFebruary, mohamba wedwa, it's 3,000 rand inclusive of food, and siyakulanda at a central location. So for example, in Durban, if use Durban, ngoba le last book ekhona kuse South Coast, sizokulanda eThekwini eDurban sigise South Coast, and then sizoba vele sisazothatha ama trips siye kwamanzi ahlukene, and understanding ukuthi lawo manzi lawo, what is their purpose, sikhuluma izinto zasemanzini nje, khona izinto esizozenza emanzini. So mohamba wedwa, it's 3,000 rand. If nihamba ni couple, niba u2,
it's 5,000 rand, right? And this does not include utshwala. So the package le isuinga include utshwala, but it includes iphuzo, ama soft drinks, kanye nokudla, and face mask, and ukbuka la uzolala khona 3 days, right? And then bese kuba ke laba abaphuzayo mophuza, it will include utshwala, it's 4,000 rand mohamba wedwa, and then mekuthi nihamba ne-couple, it's 7,000 rand, right? So includes food, drinks, accommodation, transport from a central location ukuya khona. If ufuna ukufika nemoto, that's also fine. Mekuthi sizokulanda e-airport, kuzomela u-add 800 because i-airport ke niyazi ukuthi guys ikude kanjani, and we actually based it, sorry, over ukuthi what's the average amount ukusuka airport to Durban, right? So sizokulanda sikuphindisele airport, okay? What else? But nje the if khona la ningazi khona nifisa ukwazi, please ningang WhatsApp. My WhatsApp number, it's 081 548 4108. So inamba yami 081 548 4108. Nikwazi ukuthi nim WhatsApp kugogo or umkhulu, kahle kahle ngumkhulu, but ke ngesimo sokuthi ke abantu bangalokho beba confused bathi gogo, but ngumkhulu. So ukwazi ukuthi siyifunde lezo zinto lezo ke or khona into enifuna ukuyibuza, nanso ke number yami. Alright, Healers Retreat ke layo, and I think sesiphumile lapho. If kukhona omunye umbuzo nizongibuza, but guys, I'm only taking about maximum 26 people menguzangiphosisi. Yabo. So maximum 26 people. Khona sebebhukile, khona sebe, so akuthi angakashayi kahle isibalo, but khona sebebhukile. Once kwaba filled up, senyolinda hlampe ke mekuthi I decide to do another one in the middle of the year. But ke into ebalekile kumina ukulapha kwami, so i-date yalokho angeke ngize ngibe sure, but I can tell you now ukuthi ke the first one, because I've made my arrangements ngesimo sami, will be that first weekend February. So if ufuna ukwenza i-payment plan, ufuna ukukhokha kancane kancane ngoba amaphakethe ethu awafani, you can also arrange to do that. And then but imali yonke fane ibe isikhokhiwe by January 17 makuthi angiphosisi. January 17th yonke imali fane ibe isikhokhiwe, sikwazi ukuthi siqhubeke nezinto esizenzayo. Right, sibe nama confirmation and so forth and so forth. So thokozani ke kuleyo ndaba, let's move on. Nansi into esizele, ne? Ngifuna ukuthi understand, because into engibuzwa njalo when it comes to phahla. Abantu abaningi baphahla incorrectly. Number 1, awuye emsamo ungcolile, right? Awuye emsamo ungcolile. And 2, awuyithinta impepho ungcolile or unenkinga. So ngibatshela abantu idlozi liyakwazi ukukuzwa, idlozi uhamba nalo. Idlozi akukho la ukuthi khona loud share khona and some khona kanjani kanjani, idlozi uhlezi unalo, right? But impepho i-trick. So ngifuna ukuthi nginifundise namhlanje ukuthi mophahla, what is the correct way yokuphahla, because ngihlezi ngibuzwa lo mbuzo. Number 1, amakhandlela njengoba kade ngichazile, ne? Niyaqala communicate ngokuhlabelela, right? Nibiza amathongo. Iculo libalulekile. Asijuli ngokufana. Asijuli ngokufana, amaculo okuhlabelela awasithinti ngendlela efanayo. So thola leli wena ezo communicator kuwena nabaphansi bakini. Okay? For example, mina ngumuntu ojulile kakhulu. Ngiyazicabangela, ngiyasijulela izinto ngendlela nami ibuye ngithuse kancane ukuthi ngaze ngajula ke namhlanje, yabo. So mengilayitha amakhandlela, ngiqale ngamaculo okuhlabelela egospel, so esithunywa, right? Amaculo singasho ukuthi one of them lithi
yazi futhi angifuni uqombe amanga bazalwane, kubalulekile ukuthola amaculo ahlanganisa isithunywa nedlozi. So engeke ngiqale ngalo ilona leli lihlanganisa isithunywa nedlozi. Iculo lithi siyakhuleka bo, sikhulekela inkosi yamadlozi. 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 Ngiyabahlanganisa la. Sikhuleka kuNkulunkulu umveli inqanqa, sikhuleke inkosi yamadlozi ethu asiphethe. Right? Mase ke ngiyacula naleli lithi ngikhanyisele dlozi elingasekho, noma ngithi ngikhanyisele thonga elingasekho. Right? So mathi ithonga usukuxuba lapho ingelosi nedlozi. Right? So ucule lawo maculo lawo. Kodwa ungalithola nawe elikhuluma kwena. Right? Noma ngoba leli engiqale ngalo ba depend ukuthi ucula kanjani, but khona bathi lithi siyakhuleka bo, sikhulekela inkosi yamandawe. Uyakwazi ukucula futhi kanjalo, yabo? So it just depends ukuthi wena ulizwa kanjani, likujulisa kanjani. But you have to find iculo lokuhlabelela elikwazi ukuthi lihlanganise idlozi nesithunywa mosaqala. Right? And then usuyakwazi ke masukuse usuwaculile lawo, usubona ukuthi okay usafuna ukubalansisa amakhandlela akho, because amakhandlela ayakhuluma nengxoxo kwawona. Yabo, fanele uunderstand ukuthi amakhandlela akho mekhuluma ukuthi axoxa kanjani. Yabo le nto. So mosabona ukuthi amakhandlela anokuthi alokhe ethi kanje awafuni ukuma athule, qhubeka ujule ekuhlabeleleni. Yebo le nto. Whether ucula usucula iculo ledlozi la noma usucula iculo lengelosi, doesn't matter, but jula ngoba sikufuna kube khona lento ethintekalayo ngaphakathi kuwena. Okay? So umzekelo, right? For example, mina khona leli lithi lengelosi lithi Yamazumelus, Yamazumelus, Yamazubaba wazos, Yamazubaba wa, Yamazumelus, Yamazumelus, Yamazubaba wazos, Yamazubaba was. Uye nongihola, uye nongihola. Uye nongihola yo, uye nongihola, uye nongihola, uye nongihola, uye nongihola yo, uye nongihola. Sunywa samuthulele, sunywa samuthulele, sunywa samuthulele, sunywa samuthulele. Sunywa samuthuleleni, sunywa samuthuleleni. Khuluma nami baba ngilalele, khuluma nami baba ngilalele, khuluma nami baba ngilalele. Yabona lona ke lolo culo bese kuthi leli lithi hlomanene ezikhala yashinkosi yamabandla, hlomanene ezikhala yashinkosi inkosi yamabandla, hlomanene ezikhala. And then edlozini ngithanda ukukhuluma leli lithi Buyani wemathongo nihlalele nentabi, buyani wemathongo nihlalele nentabi, buyani wemathongo nihlalele nentabi, buyani wemathongo.
bese kubileli ke lokugcina ke nje bathi ngiyagula kwathi nginamanga oba nesono labo ba ngathi ngiyagula bathi nginamanga oba nesono labo ba ngathi ngiyagula bathi nginamanga oba nesono labo ba oba nesono labo ba oba nesono labo ba ngathi ngiyagula bathi nginamanga. Anyway, amaculo hlabelela ujule kukhona ukuthi masusuqamba usukhuleka uphahla izinto seziyaqala ingelosi namadlozi asesondele esayakulalela yayizwa leyo nto. Once uqala kubalekile ukuthi uqale ngomkhuleko ukhuleke umbize ukuthi umvela inqanga makukhanyisele makuhlahlela indlela emhlophe makembulela izitha zakho uzazi izitho ophila nazo yebo lento makayihlehlise lezo zitha angavumi ukuthi udedeleke kwabantu abakulangazelelayo abafisela okubi ukhuleke ujule uthi makangimboze ezitheni zakho ukhuleke usho ukuthi cha yalibona usizi lakho ukhuluma konke ongaphakathi kuwena masusuqedile ukukhuleka kumvela inqanga ngene edabeni ubiza amathongo ngoba likhanyisiwe ikhandlela laphayana eliyelo yabo ikhandlela eliyelo ikhandlela eligreen ikhandlela iblue yabo likhanyisiwe lawa amakhandlela amathongo amakhandlela amadlozi yabo ahambiselana nabo ubuhlali ahambiselana nakubaleka ubuhlali bami nabo ubuhlali yabo khuleka ubabize uqale ngamathongo akomalume mina mengiqala ngihlezi ngibabize ngithi mina umntana wenu ophethwe ithongo lakomalume kogatsheni koboya benyatha obusongo busombuluko ompongo uzingelwane nabadlova izidle ekhaya ngoba inisole belusi zothi ziyolusa untombi udemazane makwande nina bomthiyana bathi bothiya amadoda ntombi demazane yo ngase emnyango ngibhizi ngithokoziswa kubiza abakithi mobiza abantu bakini usukujula kubona ubakhalela uthi mabasondele bayakuzwa ubaba mkhulu bakuzwa ogogo izalikwazi zakini ziyakuzwa bese ubiza ke uyagcina ngethongo laka baba omakhanya ongunogumedo ophatha wayiqobo okhuzwayo yeye umna ngezitha yabo uyagcina ngazo yabo bese uyasho ukuthi nina bogogo nomkhulu bokhokho nokhokhokazi amakhehla namakhehlakazi nina enginazi ngamagama nanganazi nina bomndeki nomndawo bodlozi nesithunywa bumbanani ngiyasibona isimo sami sempepho ukuthi asilunganga ngicela ukuthi manihlangane nibumbane kulezi ibani nibumbane kulezi ibani nikhulume kumina uyabo ningembulele konke nifisa ungembulela kona ikhandlela elibovu likhanyisiwe lapha ikhandlela lilwa nemoya yebo nikhulume nithi le moya ethi yangunga eziyangihlasela ebusuku ningavumi ningadedeleki ngizoyifeza kanjani izinto zenu ngizoyifeza kanjani impilo le nifisa ukuthi mangiyiphile mekuthi ngiyavuma ukuthi ngidedeleke ngichazeleni ngikhombisela indlela efanele ngihambe ngayo indlela efanele nginyathele ngayo khuleka ngolimi lakini lento ukuthi oh my gosh Jesus khohlwa ukhohlwa uvela ukhohlwe nje sasi adla ngingakathwasi ngikinywe izinto la ebusuku ngithi oh my gosh in the name of Jesus ngifundile phela angithi sonke nabelungu oh my gosh in the name of Jesus hallelujah akakuzwa khuluma ulimi lakini uma ukuthi umtswana or umsuthu ibuka sesotho ibuka setswana yabo lento umxhosa thetha isixhosa sakini sifundile but asingalahle amasiko asingalahle indlela yokuconnecta nabadala bakithi I do these videos in English and Zulu and I mix the languages in order ukuthi abantu bakhona ukuthi ba understand
Yebo lento. But masikhuleke sijule ngolimi lakithi. Mesaqala ngiya-understand ukuthi kuba nzima ngoba ujwayelanga ukuthi mawukhuleka ukhulume ngesizulu noma uthethe isiXhosa noma ubuye isisuthu ubuye isitswana, whatever the case may be. Awujwayelanga. But hamba ngokuthi ujwayele ulokhu uncenga kancane ngoba ade buza mina. Ade ngangikinywa izinto la. Ngithi in the name of Jesus ngicela ukuvuka, akho kuvuka kokwenzeka. Kwaze kwalunga ngithi inkosi iba nami. Nazi izimpi zingihlasela ebusuku. Kwamaqala ukulunga. Yabo. Ngibiza abadala bakithi ngithi ningangilahli bogatsheni. Nazi izitha zithi sithokoza ngami. Uyokuthola kanjani ukuphila nokujula uku-understandeni abantu bakini ukuthi awukwazi ngisho ukukhuluma ulimi. Lo limi lese lesikhulumayo lesilungu siyalikhuluma because sifundile, siyalikhuluma ngoba ihlangane nemisebenzi and siyalikhuluma ngoba libuye lisize lisixhumanise nezinye izinhlanga njengami nje libuye lingixhumanise nezinye izinhlanga ezingakhuluma isizulu esingasazi isizulu kodwa isingisi bayasazi. So ngisikhulumele lokho kodwa mase ngifika emsami ngiyazi ukuthi ngingubani. Ngiyazazi ukuthi ngingubani, ngiyazazi ukuthi ngimeleni. Ngiyawazi umsebenzi wami ethongweni. Mekuthi ngizophika nje nabantu, hayibo. Ngiyakhuza. Sifuna ukuthi mawujule, u-understand ukuthi ubani. Funda ukuthi ubani khona uzoba namandla nawe ethongweni. Ngoba iningi ezinye izinto ezikuhlasela ebusuku ezingadinge emuthi, ezidinga umkhuleko. Kodwa uzothola kanjani lo mkhuleko lo ukuthi usathi in the name of. Akho in the name of. Awukho in the name of. Khona ukuthi ngiyakubiza wemvela inqanga, ngiyakubiza uNkulunkulu, ngiyakubiza thongo lami. Ubiza abantu bakini. Ayibolenda. So fundani lokho nifunda ukujula ngendlela khona izinto zizokwazi ukuthi zikhanye. Ne? All right. Sifike la kwimpande. Khona into esihluphayo sabantu abamnyama, esihlupha ngendlela embi. Angazi nothi ngizoyithini lento. Yazi sometimes fanele ukuthi menifika kwizimo ni understand ukuthi ngakho ngihleze ngitshela abantu ukuthi funda ukuthi ungubani. Funda ukuthi ubani ukuze izinto zizokhanya. Yabo. Ngivele ngehluleke. Impande ibalekile ukuthi masiyazi. Khona izimo esifika kuzona esithi siyithole sikuzona ngoba sihlula uku-understand abantu abasiphethe. Yabo. Funda uku-understand abantu abakuphethe kuze ungahlushwa impande. Khona abantu yabo kulama message kulensuku mengase ngithi nje ngivideorize i-screen sefoni yami ngidlula ama message abantu asebathwasa abantu abangathwasile abantu ababa prophetic kodwa akuprophetheki. Fanele u-understand impande yakho. U-understand ukuthi ezinye izimo ziqala ngokuthi ulunge wena kuqala ingaphakathi lakho. Uyayizwa lento? Singacashe ekutheni ukuthi njoba ingaphakathi lethu lingalungile, si expect ukuthi izinto zilunge kanjani ngokwempilo. Impande lento ukuthi nihambe ningena angazi ukuthi ngiyakhuza kanjani. Ngihlezi ngisho ukuthi njoba nginifundisa namhlanje ngithanga nginikhombisa indlela yokuphahla. Uyakwazi ukuthi ubize abantu bakini. Uyabo? Ubabikele ukuthi ngisaya kaSibanibani. Ngicela ukuthi ningihambele kuqala ningihambele phambili. Kuze izinto zami zilunge ethongweni. Impande yakho meyingavumelani nalawo yakhona, impande yasekhaya. Yabo, ngoba impande yakini emsami fanele ihambelane nempande yalo okulaphayo. Meyingahambelani nalo okulaphayo, ngeke uzuze ukuthola ukulapheka. Ngeke ngingakwenzela yonke into kodwa mekuthi impande yala ekhaya ayihambiselani nempande yakini, ngeke uzuze ukuthola ukuphumula, ngeke ukuthola ukulapheka. Izinto efanele siyi-understand lezo khona sizoqeda ukuhlupheka. Right? Nasike sinye sifo. Ngicela ukuyeka ukuthi nifake obuhlali. Nifake ubuhlali ningabenzelile izimo zakhona.
Baningi abantu abaguliswa ngokuthi bafaka ubuhlali or ukuthi bahambe befaka amabhayi ngoba kumnandi ukuba umakhosi. Sisebenzelile le ndima le. Sisebenzelile le ndima le, sisebenzelile lempilo. Musani ukuhamba nifaka ubuhlali, nifaka amabhayi, nifaka izinto ningayi-understand ukuthi yini umsebenzi wazo. Ubuhlali lo mokufaka kunemgomo yakhona. Yabo, ungakwazi ukuthi uyifake ungathwasile, but you need to understand ukuthi njengoba ufaka lo buhlali lobo ungathwasile yini isizathu. Futhi ngiyakutshela manje 100% ngewuzuza ubufake bonke. Ungafaka ubumhlophe ngoba ubumhlophe kusuke khona izinto ezifanele yilapheke ezicindezelayo ngesimo semoya, kodwa lezo zinto zinemigomo yabo. Baningi abantu ubafica umuntu ebhalile ukuthi oh ningibiza ugogo bani or ningenza ngokuphi wenzeni. Idlozi liyakhona ukuthi likuhluphekise because wena ufuna ukuphila or wenze ufake ubuhle bakhona but uzenzile into zakhona. Zonke lezi zinto ziyajulukelwa. Yebo lento ayitholwa kalula, uyabusebenzela ubukhosi. Awuvela usuke adunge lutho nje ufike usuyohlala ebukhosi esihlalweni sobukhosi, akusebenzi kanjalo. Lezo zinto ziyahluphekisa, niyilandela izifo. Izinto engeke ngiyibone lezi engibona ukuthi angazi noma nitshelwa yilabalaphi lezi engiyibiza ngezangoma zenkohlakalo angazi. But you need to understand ukuthi mwenza izinto zethongo, do them with understanding. Don't just do something because kuthiwa noma ubone noma khona umuntu onesimo esicishe sifane nesakho and wenza kanje. Umuntu awazi ukuthi emsamo wenzani. So mobona mina ubona umkhulu ufaka imiyeke ekhanda, wayifaka useyifake uwanye usuphelile, sekuyoqala unyaka wesibili ufaka imiyeko. Yazi nami ngingayifaka yinhle lento. Kodwa wazi ukuthi njengoba ngiyifakile nje ngiyifakiswa yini. Uyifake wena ngoba hayi wakwaphupha wena ugqoka imiyeke kanje ekhanda, so manje kufanele uyifake. Ungayiphupha into akusho ukuthi yenze. Ungayiphupha into akusho ukuthi ifake. Khona indlela nohlelo lakhona kuze lezo zinto zingaphenduki isifo empilweni yakho. Izinto ziphenduka izifo empilweni zethu ngoba sihambela phambili, singakayihlahli indlela ngendlela efanele. Umgaqo mude, indlela yindi iyahlaba. Wena usufuna ukufika nje konke kukuhle ku right nje, kodwa uyisebenzela ngento. Musani ukuzilethela ukugula. Khona umunye umuntu avusa ukuthwasa kungafanele ngoba ugijima wafaka ibhayi. Khona omunye ke ofuna ukulwa ke nokuthwasa kodwa amabhayi asekhona ke endlini. Ethi hayi ngeke ngithwase mina ngingakaphuphi. Kodwa amabhayi asekhona. Sebeshila ukuthi thwasa ke manje. Kodwa ngoba uyigijimela phambili. Enza into ngoba uchazile ukuthi njengoba mwenza kanje kuzoba kanje khona into yakho izolunga. Hayi ugijime phambili ngoba nakho uthi kuhle. Lento yinhle kodwa inenkinga zakhona esibhekene nazo njengabantu abalaphayo. Uyabo? So sifuna ukuthi sibe ne-understanding mesenza izinto. Musani ukugijimela izinto phambili ngoba lezo zinto zaletha ukuhlupheka. Alright? And then into ebalekile mangazi noma mhlambe ke okay uthi ngizama ukuthi ngiphenduke kanje. Emsam jwayela ukuthi into ezikhona tshwala nogwayi. Mazi ngiyakubona ugwayi le. Hamba kuyavela ngazi. Yeah. Utshwala nogwayi. Nijwayeza ukuthi izinto ezikhona lezo emsamo. Siboneke. Right? Nijwayeza ukuthi utshwala awuhlukani nabo. Utshwala ubuthela phansi, ubufaka enkomishini, ubufakela ba inkomishini.
Ungazi lezi zinto lezi sike siyibuke kulama show abantu abasenzela izitayela kho style. Utshwala ubuthela phansi musani ukubuka izinto ko TV bese niyitshela ukuthi kuyizona bese nenza lezo zinto kuyaphambana. Ingakho ngisuke ngikhuza lezo zinto ukuthi khona ezinye izinto eziphambanisa ithongo. Indlela yasethongeni iyancenga. Utshwala ibani nabo emsamo ubuthele every now and again. Uthatha ama-fruit, usika ama-fruit uwabeke la phansi. Yabo? Thatha imali emhlophe uyibeke laphayana. Sifuna inhlopheke edlozini. Ayikho inhlupheko edlozini, uhlupheka uthande edlozini. Ngoba izinto ayihambanga ngendlela noma umuntu wakuphambanisela noma wena uhloniphanga umsamo. Kukaningi phela ngeke sihleze sisho ukuthi abantu abanilaphayo abaniphambaniselayo nani niyayiphambanisela ngoba anifuni ukuzwa, anifuni ukulalela. Niyitshela ukuthi nonke sonke sahlukunyezwe edlozini, sonke. Akukho la kwakubuthebelele khona. Kodwa ukuhlukumeza kwakho ukuthi uhlukumezeke edlozini kudala ukuthi uqine, ube isosha, ukwazi ukuma, ukwazi ukulwa. Ukuthi noma kufika impi ayikho into ekunyakazisayo ngobani uyijwayela impi wayijwayela laphayana lawo uthwasa khona unyiswa unya. Mina angihlezi ngikhala miyinyembezi ngaze ngayeka ukukhala. Mhlawumbe manje ngisanazo izinyembezi seve ngiconsa ulayini owodwa nje ngoba zaqedwe ephehlweni izinyembezi zami. So sometimes inini eniyinkinga sengibone nami ngami ngoba nami senginamathwase ngiyakwazi ukubona izinkinga edluzini. Kodwa ke kasikho lapha. Beka imali emhlophe siba nogwayi. Ngicela ukuthi ke laba abazi ukuthi fanele bathwase ningajwayeli insule ethengwayo. Akuyona le ugwayi wamadlozi. Akona ugwayi wamadlozi loyo. Yabo? Nijwayele ukuthi niyabulona niyabugaya. Yayibona le nto. Or nibuthenge kwizangoma khona izangoma ezibugayayo utshwala. Ncese hayi utshwala ezibugayayo ugwayi. Nibuthenge kungcono kubona. Yayibona le nto. Ngiyacabanga ukuthi nami leyo nto le singigqugquzela ukuthi kule zinto ezokulapha engizenzayo ngibudayise ngoba abantu bathenga le nsu akuyona ugwayi loyana ngayo umrobhani nje. Umrobhane wento iyagcina icala kodwa angikuthandi nami angikuthengi. Yabo le nto. Ngagcina kudala ngaba nalezi itsha ke lezi ke sengengigaya ugwayi ke ngibufake kubona futhi sengizoyeka manje sengizobugayela kwinto enkulu. Ugwayi lo wamathongo bese ngiyabuthela nibabhemise abadala nibabhemise nibaphuzise badle nithenge igranadilla idrink nibathelele phansi hayi into eningithele nje just nje lokho okuncane ukuze bakwazi ukuthi baphuze. Yebo le nto. Amathongo ayonivulela aniqaqela izinhlanhla zenu. Ukuncenga ukuhlezi uhlele emsamo uguqa uncenga. Yebo le nto. Yilokho nje kuphela. Right? And then ke bengishilo ukuthi khona wayengicilile ukuthi ngenze ivideo yokuthi utshwala bugaya kanjani. Ngisazoyenza ke leyo video leyo ukuthi ke bengithi ngizobugaya kahle bengithi ngizobuqala namhlanje. Kodwa ke ngabona isimo sami ke singiphazamisa ukuthi ke ngolesihlanu ngizobe ngihambile ngiyosebenza Free State nge-Free State. Yabo. So ngizobe ngihambile weekend yonke so lo gwayi lo tshwala lo kuyofana nokuthi ngiyadlala. Yabo. So mase sengi-right ke sengibuyile ke next week ngizokwazi ukuthi ke ngibenze ke nginenzele ivideo encane nje just ukuthi izinto mayilunga. Sizolokho sixoxa nje nani mene ngibuza izinto kwama comments noma ningisendela ama message ngiyawenza ama video ngiyawubona isikhathi esibuye singibalekele kodwa ke ngiyabona ama message I appreciate them and ngizolokho ngikwenza ama video ngezinto enizibuzayo ukuze nikwazi ukuthi nibe na understanding ngoba into engiyazi ukuthi ngeke uhlala ukuthi wena kuphela ucabanga leyo nto leyo. Yebo le nto nibaningi nicabanga lezo zinto lezo. And into yokugcina engifuna ukuyisho ukuthi musani ukuthatha izinto lezi zedlozi like it's a quick rich scheme. Akuyona. Yabo into mekuthi namhlanje ulale uhlupheka kusasa uvuka urish azi ukuthi leyo nto leyo akulona idlozi ilwane lezo. Idlozi liyancengwa. Liyakhona ukuthi lisheshise kusheshele likhanyisele ezimalini o likhanyisele kumsebenzi liyakwenza lokho.
kodwa akazi ukuthi namhlanje ulalunga nalutho kusasa uvuka usunotho ungafa. Akulona idlozi lelo, akulona idlozi lelo, yilwane. So ngicela nigadeni ukuthi labantu laba bathanda ukuphosta ukuthi hawe ngiphiwe u10,000, awu ngiphile u5,000, indoda yami ini or ex yami kubuye umuntu angathandana naye kudala wabuya wazonginika u20,000 50,000. Madoda niyathakathwa, ayikho nje into enjalo. Abantu besifazane benza leyo nto into engekho. Ngiye ngibabona abantu ngihlezi ngisendela uma uthi uyibonile gogo le, ukuthi anginandaba, but ngifuna uku-understandisa into ekuthiwa isikhafulo. Uyathakatha, ukuthakatha lokho akazi ukuthi ugovozele isikhafu lo mithi le bese ke uyigovozele umuntu wesifazane bese kuthiwa biza igama lendoda yakho ukhuluma ukuthi ufisa ukuthi kwenzeke. Umuntu wesifazane uma ubona leyo nto khona abakwenzayo kodwa usukuthakatha. Ungasho mase usufuke kumina uthi angizali angibathola abantwana kodwa bubhizi nalezo yikhafula. Ziyathakatha. Amadoda enu xoxisana nano niklinane. Umuntu aphalaze, uma uphalaza ugquma ugeza uyaklineka, into yakhe ikwazi ukuthi ilunge ikhanye ngendlela efanele. Nathi siganile nje asiwadlisanga amadoda ethu. Owami umkhonyana uyaphalaza uyagquma uyakwenza konke kodwa simile emendweni wethu. You don't have to do those things. Yebo lento umendo uyakwazi ukuthi ube nomendo omuhle omhlophe obusisekile ovikelwa amadlozi ngokuthi uwenze ngendlela eright. Ngoba into efika iphambanisa ukuthi nifaka amadoda namadoda afaka abantu besifazane lezinto lezi bese ke labo bantu uthola ukuthi usebenza umuntu kanti unabantu abadala or unedlozi uyamsebenza. Bese lenze njani idlozi liyayiphendula liyayijika lento bese kuphuma imesi lapha eyenzakalayo. Inkinga zodwa eqhuma lapha bese ukuthi ngangazi kodwa nansi ivideo ngiyanitshela gwemani ukusebenzisa lezo zinto ngoba ziwuthakatha. Mekuthi awuziklini wena ubiza igama lomunye umuntu usukuthakatha. Ukuziklina ukuyilapha wena lokho akunacala ngobani uyazigeza wena ukuthi kusuke lokungcola kusuka le moya le. Yabo nabantu besifazane kuze nani ningahlupheki isingezansi leno liyaqhunwa. Yabo ungakwazi ukuthi ungathapha uthi gogo mhlambe ngidinga into ukuthi ngigqume ngezansi ngoba ngineyinkinga ekanje ngikunika, hayi ukuthi sisebenza amadoda ethu ngoba leyo nto ayibusisekile. Nalapho ufuna umothola untshontsha umendo womunye umfazi bese indoda iyakuhlupha impilo yakho yonke bese uthi angazi ukuthi ngihlupheleni kwasha cha ingobani wantshontsha umendo. Asiyibalekela asiyigweme lezo zinto ezikanjalo. Manithokozeke bogogo nomkhulu sobuye sixoxe ngokunye nokunye. Please continue to like, comment and subscribe and ningitshele nezinto ning WhatsApp ning DM nikwenze konke enifisa ukuthi masixoxe ngakho khona sizokwazi ukuthi sikhulisane edlozini. Lapho abafuna ukuza ku-Healers Retreat nabo please you can WhatsApp me noma ning email healersretreat@gmail.com. Nithokoze kube kuhle kube mhlophe. Makhosi.